Ya bafowethu, ngike ngibona ontanga yethu lapha bexabana nabantu abadala baze bephumele ezintweni mhlobhe. Umuntu engathi ubesengwa, ethi ukubeka ngabe liyaxolisa leli khehla leli, ngizoze ngilibulale mina manje leli khehla. Kusho umfana ongangami, etshela ikhehla. Umuntu omdala uyazi, umuntu omdala ophilayo, ophila kahle engqondweni la, uyazi ukuthi akumele axolise enganeni. Ayimthinti yena leyo nto leyo. Kanjalo futhi nawe ngane akumele uyivume le nto yokuthi umuntu omdala axolise kuwe, kubaleka kakhulu. Owake waxoliswa umuntu omdala, ayikho into emlungelayo manje. Oxoliswe umuntu omdala nyakenye, kulo nyaka ku-edekile okungahambi kahle. Izinkinga zi-edekile, zi-times 2. Noma kungathiwa u-wrong kanjani umuntu omdala, akaxolise enganeni, usebuyisela impilo emuva. uNkulunkulu ulwa naye ngokuthi asuse wena emhlabeni endleleni e-right, akubeke evivinyweni. Wena omncane uzo-experience impilo yabantu abadala usasemncane kulo mzimba okuwo njengamanje. Ukuthi uma usumdala bese akubuyisele ngapha emuva, impilo yakho sibheke emuva ngoba ufune ukuguqula uhlelo lukaNkulunkulu. Kunezinto bafowethu zemvelo ne, isihlahla noma ungathatha imbewu uyibhekise phansi, uyibhekise kuphi, sinendlela yaso yokumila, imvelo leyo. Yekeni le nto yokuxolisa abantu abadala, niyayiqalekisa. Abantu abafuna ukuthi umama axolise, ubaba axolise, umalume axolise, u-anti axolise, bafowethu uzothi ma usukhulile ucabangise okwengane, hamxolisa wonke lo mhlaba lo, ngoba uzobe usubonile ukuthi no man, kunento engingayenzanga, kwase uke waxolisa umuntu omdala kimi, mina okwamele ngixolise. Umuntu omdala uyakunyathela, uxolise wena, baba sorry, ngiyaxolisa ukuthi unyawo lwami lungene ngaphansi kolwakho, kuwuyena onginyathelayo. Kuphume kuye ukuthi mfana wami, yazini awusasho nawe ukuthi ngiyakunyathela, uyisiphukuphuku man, eyi suka la, kubamba ikhanda athi akuhlekihle, bese uyakuthuma, awugijime uye lapha endlini uthathe uthusheleni, uye esitolo laphana uthole izinto ozithandayo. Yindlela yomuntu omdala ukukubonisa ukuthi wenza iphutha. Uma usunomuzi wakho, usuhlala lapha ney'ngane zakho, avuke ekuseni umuntu omdala, kade nilele nixabana izolo, avuke ekuseni umuntu omdala eze lapha kuwe, afike ezijiyajiyize laphana egcekeni, ashonelena, ahlale phansi aphuze itiye ahambe. Musa phela nawe kusala ugwadile ngathi uyamzala lo muntu, umzali wakho. Iyona ndlela yokuxolisa leyo. Bese kuney'ngane ezingakwazi ukukhipha igama lokuthi ngiyaxolisa, ukukhubazeka, because ingane ufike uyisize bese iyaphuma, iphuma ihambe ingazi ukuthi vele bekumele uyenze leyo nto leyo. Umuntu kahle kahle wadalelwa ukuyikhulisa, mese emila amazinyo umuntu kumele ay'phantele, ngiyanitshela mina umuntu. Ubufakazi balokho, kunabantu njengamanje abangenabo abazali, umama wafa esibhedlela eteta yena, kwasinda yena, ubaba kamazanga, kodwa uyaphila njenganamhlanje, njengamanje unomndeni wakhe, une-family and uyabahlonipha abantu. Uyithathaphi yonke leyo nto leyo? Umuntu uyazikhulisa. Sekuwumusa ukuthi kube nomzali nomuntu omdala odlala i-parent figure, angazi ikhona into enjalo, ozobe ekubheka, ekukhuza, ekutshela ukuthi musa ukwenza lokhu, musa ukwenza lokhu, bese uyaqina wena. Ufuna lo muntu aqala abe perfect. Uyazi yini Mbombo wenja, njengoba weyisa nje, ukuthi kunabantu abafisa ukuthi kube nomuntu nje omdala egcekeni?
Sikhula nje ekhaya siyalingana sonke. Lo omncane nguye ovuka emdala kusasa, nami kusasa kumele ngivuke ngimdala. Noma ngigula mina, akumele ngibonise lo omncane ukuthi ngiyagula ngoba uzophelelwa ithemba yini unesifo esikhulu kunesami. Uyasazi isimo esikanjalo? Cha, wazi umama nobaba. Xabana ekhaya uze uyovula i-protection order, uvulela umzali wakho. uNkulunkulu akubusise, engathi ungashesha uphumelele emhlabeni ube nento zakho khona uzohlukana nabantu. Noma ungathola ukufa kulungile, ngoba la emhlabeni lana, la emhlabeni bafana bakithi lapha, hhayi, ngiyanitshela mina, impilo yakho iyobheka phansi mfana kithi, uyothi uyohamba ukhomba wonke lo muntu la ufika khona ube nesitha, bayangiloya ngoba ufune ukuthi umuntu omdala axolise kuwe. Hlala ungakhulumisani nomuntu omdala, noma kungathiwa uyakuzala umuntu omdala, ubekwe uNkulunkulu phambi kwakho. Bonke abantu abaphambi kwakho babekwe umnikazi wabantu. Akekho umuntu ozoshintsha uhlelo lukaNkulunkulu. Singakhohliswa izizwe, sikhohliswe abangane, sikhohliswe izinto kuthiwa yini le nto le, inspire, kuthiwa u-inspire-yiwe, ufakwe iy'payisi wa-inspired. Uhlelo lukaNkulunkulu bafana bakithi, imvelo lena. Nizongizwa, yazi nizongizwa. Usuhleli wedwa, sesikutholile isimo, uzongizwa kahle. Namhlanje uyangibuka nje, uzongizwa. La kusazongena, uhlale la, ungaphumi la, uhlale, ungene kuhlale ngaphakathi la, ugxile. Lo mdala abafana bakithi uyohlezi umuntu omdala. Ngisho ngona kangakanani, ngisho ngenzani. Umuntu omdala, ngiyeza no-part 2. Umuntu omdala uma kuthiwa uyakunyathela, akusaphileki ukuthi kumele wenze njani. Ngale kokuthi wamukele, kunesinye isimo othola ukuthi asisamukeleki umuntu omdala, uselokhu ukunyathele njalo phela naye ngoba uyahlanya. Ngiyeza manje no-part 2 wale story manje, ukuthi wena kumele wenze njani, ngoba akekho umuntu eqinisweni okumele engasitholi isigwebo sakhe mayewonile, noma umdala kanjani. Ngiyanihlebela phela.